isiqoko khumuka makarapa amatha qonsele entshebeni hile February last year sasaba nongcwabo la kwangcwatshwa khona amasosha aphelela eDRC la uGeneral Maphaha wenza khona ispeech esatshengisa ukuthi our country is borderless. Kwabonakala ukuthi there's no budget ebonakalayo enzelwa amasosha for defense purposes. Lokho kwasibeka ukusobala ukuthi kuyabonakala ukuthi this thing is deliberate, yenziwa ngamabomu nje ukuthi amaborder ethu abe yilento ayiyona namhlanje. Saba no General Mkhwanazi ngoJuly last year la aveza khona amanyundululu, aveza inkinga zezinto lezi namhlanje ezisakhulunywa. Lezi namhlanje singayithola isolution yazo. Sebebaningi abantu abashonile along the way, baboshiwa abantu, but we are still having problems. Saba no General Maphanya we-SANDF wahamba waya e-Iran ngaphandle kokwazi kuka government bengazi o Minister of Defense kanjalo into enjalo. Wabuya lapho hayi wathola uswazi kangathi yalungiswa lonto. Okay, wazehlisa uMaphanya. Saba no uVice Admiral eMondele Ubesi welokhuza we-SA Navy owaveza ukuthi nakhona same story as SANDF kuyabheda. So kusho ukuthi na-ke sinabavikeli esingathi bayimiki mouse because of government wethu. Ngomhla ka-30 June ithi indaba sixosha abantu bokufika illegal foreigners siyabaxosha. Yes siyavuma. But khona laba bantu ke abakhulumayo ukubatholeke endaweni eningi besho ke bethi kulento lena ikhona into esiphazanyiswa kuyona yokuthi bas distractor ekuthenini ugovernment enza into ezithize nani thina sifocus kule ama illegal foreigners. Basho njalo abantu nami futhi ngivumelana nabo. But the problem, the main question is, what are they distracting us from? That's the problem. If usakhuluma ukuthi ba distractor kodwa manje awazi ukuthi ba distractor kwini should fana ukuthi uthule. You understand? Ngokubona kwami. Mina ngithi let's make izinto zibe lula. Ngabe ngomhla ka-30 if we chased away illegal foreigners, ngabe lokho kuzoshiya ziqondile izinto. Ngabe amabhoda azoqina emva kwalapho? Hankala dololo. Beyaqina amabhoda. Awube santeke kanje. Ngabe i-Navy yethu izoba strong after that? Dololo. Ngabe amaphoyisa yethu azosebenza ngokuyikhandla bonke o-chief esinabo, bonke o-general esinabo afana noMkhwanazi? Cha, dololo kuzokumkhwanazi yedwa. Imibi problem yethu. Where's our problem? Our problem is government. Angisho ukuthi lokho ushiwo ngomhla ka-30 ukuthi ku wrong. Ngijabuliswa ukuthi bonakala ngathi South Africa manje ihlangene irrespective of differences esinawo kuma political parties ethu. But South Africa is kanje. Ngawuthi lento eyenzanye ukwenza uMkhwanazi eyenze uMkhwanazi sometimes uMkhwanazi wasihlanganisa sisiyizwe kanje. Why ke manje ke singathathi lo advantage okuhlangana kwethu kanje sithi government sithi Cyril Ramaphosa out konke necabinet yakhe sikhiphe ugovernment we-GNU. Ayasho ama-stats ukuthi ever since i-GNU ingenile i-number of illegal immigrants abangena ezweni it is skyrocketing after this government we-GNU. So what are we doing ngalokho? Ngabe ukuxosha kuzosolve the problem? Isikhohlwa indaba zo-unemployment njengoba kukhalwa kuthiwa ke thina sithi ama-foreigners unemployment. No. Sinenkinga eningi kabi. Sinenkinga zokuthi government uhloko kwemsebenzi wakhe ukuthi aqinise amabhoda alungise izwe. Sinama-pothole everywhere, there's no service delivery, there's nothing. Why ke singathathi advantage yokuhlangana kwethu ke sishintshe indlela ke manje ke sithi ke no, we are no longer chasing foreigners. We are chasing the government away. So thina nama-foreign after sikhiphe government, the next ozongena ngokwami amasosha akhona isho njalo indaba if there is instability ezweni bonakala ugovernment uhlulekile amasosha angenelela njengamanje kusho ukuthi thina njengoba senza njena we have stability because we are marching against the government but we are marching against illegal foreigners. And nakhona futhi senza ama peaceful marches lo sehla senyuka la emadrobheni ngeke usize ngalutho. The best thing first nyazi to government, we have to take out
this government. Then I think we have capable generals abangabamba this country to le direction esiyifunayo. La madoda amabili uMaphanya noMaphaha batshengisile ukuthi they are not afraid of government. uMondeli Ubisi usitshengisile ukuthi he's not afraid of the government. If la madoda angahlangana kanje izwe lingaphathwa kahle kahle. They will be having no problem. There will be no ngesibe nanenkinga ye-political party ukuthi this political party this and then these guys bangaphatha ugovernment up until 2029 kuze kuvotwe. And then ibona futhi abangamemezela ukuthi ukhetho luzoba nini. Khona uGeneral Mkhwanazi eceleni. These three guys and General Mkhwanazi bawu-4. Vice Admiral Mondeli Ubisi, General Maphaha, General Maphanya, Lieutenant General Mkhwanazi. Those guys bangahlangana bahlale phansi bathi siwavusa kanjani amasosha ethu, sivusa kanjani navy yethu, sivusa kanjani amaphoyisa ethu ukuthi going forward ukusenze njani kwi-security yalelizwe. Then o-service delivery uyobonakala kamuva. First thing funa sigade ama-borders ethu. Ngayithanda into yasho uGeneral Maphaha wayifanisa ne-Mickey Mouse ye-SANDF. Wathi ngeke wakho umuzi omuhle egcineni ukushiya kanjalo ungabili. So guys, mina ngithi let's take out this government. Is the source izona izimpandeke zayo yonke lezwe lethu ukuthi libole kanje. Our country is rotten to the core. Yonke into enzekala ezweni ibolile because of government. we-GNU. Why singakhipha government? Then these guys will take charge. And I'm sure ukuthi amasosha ngeke asibhaye esikeleni sokuthi ayolwa nathi. Instead azosupport amasosha siwathathe siwafake aphathizwe. Finish and clear. Tanko, shibirishi siyashibilika injalo nje. Agechi.